amaqhuda yabo nawa yalwa khona manje yabo ayajahana namaqhude one way manje awasekho lamaqhude nawo ezanqa ayajahana qhude maneke qhude maneke qhude maneke ay inkukhu zala efolweni ihlezi zilwe qhude manekeni yabo nje ngoyifaka ku-YouTube channel yami manje lapha ngalesi channel chicken combat kodwa siyalwa lezi nkukhu mfethu ukudlula abantu ngabe sebekhathele manje ngabe sebeyazwana abantu yibo kade zibanga wena yabo nje ngale video ngizoshaya million views ngale video le video nje le izobe trend shaya million views yes izule la kick phela yavika omaster labo o-IP balisa ko-IP bayavika sesobona sesibone evidweni ethi likhona noma lekho inzima boxing chicken i-carrot chicken i-carrot chicken
Ngoba ningathi akumeki ngisukumeka manje kulona.